Hello everyone, welcome to Pambasa Manguza TV. I'm here to update you of what's happening on homecoming is on 8 June 2026. Sikhumbule ukuthi uzethu ugcine ebuyile emva kokuhamba ngesikhathi eqeda kushada. Uzethu ungena ekhishini ufica abazali bakhe bayazixoxela ebese efike yabatshela ukuthi usesithathele isinqumo baxakwe nje ukuthi ukhuluma ngani uzethu. Ebese yabatshela ukuthi imali kaSifo yamalobolo uzoyibuyisela njengoba injalo. Bathuke nje. Ebese ubaba wakhe ephinde yambuza ukuthi ufuna ukubuyisela imali yamalobolo. Athi uzethu ngisho isenti lakhona. Athi baba bakhe izinto azenziwa kodwa kanjalo Ntombizethu. Wathi uzethu ngikhethe uSifiso ngoba ngimthanda. Wathi hhayi kodwa ukuthi ngimfele. Aqinise ikhanda ubaba wakhe esho khona ukuthi akaze eze umuntu wesifazane ebuyisela imali yamalobolo. Wathi uzethu kusho ukuthi kuzobe kuqala ngami kwani. Wathi uma wakhe mina mntanami nanoma yini ofuna ukuyenza ngiyohlezi ngikweseka. Ashintshe esithubeni nohlongwane asho khona ukuthi if kuyinto efunayo lena mntanami sokoseka njengomndeni. Uzethu utshela uSifiso ukuthi ngeke sakwazi ukuqhubeka nalento ngoba umqambele amanga. Wathi uMamkwanyana uvumile and ubeyisapotha lento yabo yomshado. Leyo nto wathi Sifiso leyo nto bekwamanga uMamkwanyana akaze ayifune lento futhi akaze angithande kwamina. Athi uSifiso lalela uMamkwanyana uvumile ukuthi yini ayenzile. Wathi uzethu ukuvuma kwaMamkwanyana Sifiso kushintshe yini esize thina. Wathi kushintshile yini wena ukuthi ishintshile yini ukuthi bezama ukungibulala. Waqhubeka wathi uzethu lokho kushintshile nezenzo zakhe yini. Lapho uSifiso uthule bakithi. Wathi uzethu kushintshe nokuthi wena awukambophi. Wathi mina ngizokuthemba kanjani emva kwayo yonke lento. Athi uSifiso angikuzwa ukuthi uqonda ukuthini okanye ufuna ukuqeda ngalolu thando lwethu. Kukho konke nje sezidlule kukho zethu. Athi awusangithandi yini mangwane. Athi uzethu lento ayihlangene nothando kodwa emalana nempilo yami. Impilo yami engiyikhethile manje. Wathi ngibeka impilo yami phambili manje. Wathi plus asisayinanga lutho ukusho ukuthi ayishadanga ngokusemthethweni. Ayikho nento esihlanganisile. Athi uSifiso umshado wethu usemthethweni wena waphuma nebhokisi lapha ekhaya kini wathelwa ngenyongo phambi kwabantu bebuka. Avela ashintshe inkulumo uzethu abuza uSifiso ukuthi kambe wangilobola ngamalini. Wathi ngizokuthumelela yonke njengamanje imali yakho. Avela ambuke nje uSifiso angamphenduli. Ungaraji ungene e-ofisini lazethu uyagulukudela ngathi uhujwa umphakathi. Aqhamuke esebuza ama-message ukuthi awangeni yini okanye akazi ukufona. Avele nje uzethu ehlise umoya athi sawubona nawe ngaraji. Athi ubani uthi evele ugulukudele nje lana. Athi awehlise amaphaphu hhayi ukuthi umngani wami uhlezi awenze umsebenzi wakhe ekumele awenze. Athi uphezu kwayo yonke lento. Athi ungaraji ngiyafisa ukube uyazi ukuthi lento ibaluleke kanjani ngoba sengikhathele ubaba ongibelane emqaleni ngale ndaba lena. Asho khona ukuthi ufuna ukupruvela ubaba wakho ukuthi akuyona ingane yakhe lena. Athi uzethu awehlisa umoya ngoba ukutatazela kanje angeke kusize ngalutho futhi ngeke kuwashintsha ama-results. Athi uzethu hamba nje uye ekhaya ngaraji ngizokufonela uma esefikile ama-results. Athi uyaphuma ungaraji ungene i-message efonini kazethu avele ajike fast. Athi please zethu ngicela ungitshela ukuthi uyena loyo. Athi uzethu ya uyena. Uthi ama-results azoba esilungile namhlanje kusihlwa. Uzethu userumini yakhe ubuka izithombe zakhe noSifiso. uSifiso usesigodlweni naye uzokhala kwizinyanya zakubo. Uyasho ukuthi akazi ukuthi yini kumele ayenze manje. Uzethu umshiyile lapho uzethu uyakhala naye ngalana bakithi. Aqhubeke uSifiso athi mani nobaba unkosikazi wamhambile. Wathi umuntu wesifazane bengimthemba impilo yami yonke. Wathi uvele wakhetha ukungijikela. Lapho nozethu ubuka izithombe zapho bakithi uyakhala ngalana. uSifiso uthi akazi nokuthi kumele ayephi kahle kahle. Abuke ifoni naye uzethu akhulume noSifiso ambuke esithombeni athi ngempela Sifiso sifike kanjani lana. Aqhubeka asidindele isililo sakhe bakithi uzethu. Uzethu ungena ekhaya kubo phethe i-envelope enkulu bavele bambuke bonke emehlweni. Babuza ukuthi ama-results e-DNA test yini lawo waphethe zethu. Avume uzethu avele ungaraji engabe safuna nokuthi kupheliswe maseko athi wathi avule zethu avule sisi. Baba kangaraji uthi awavulwe bakithi awavulwe zethu. Ebese yafunda uzethu aqeda athula. Abuze uma wakhe ukuthi kungabe kusho ukuthini lokho zethu. Athi akukwazi kodwa ukuthi ingane kaphindile kungaba ingane kangaraji ngoba uphindile phela ubegalvatha. Aphinde aqale phansi uzethu awafunde asho ukuthi the probability of paternity test is 99.9%. Okusho ukuthi uSiphamandla uzalo ungaraji. Wathi uhlongwana kishilo kodwa uthi luyamkhango okwahlongwana. Ke bamba lana ungakhohlwa ucindezela notification bell nokusubscribe nomshumo wakho. Bayo.